Johannesburg waqala ummangaliso wenzeka, baphila abantu, bakhululwa abantu emakhamandeleni obumnyama. Make it a point, you don't miss this coming Tuesday. Kuyobe kunommangaliso omkhulu, umprofeti uyobe niselisa amanzi. Khumbula ke mbukeli wami ekhaya, every Tuesday, every Sunday ngo-7 o'clock umprofeti usuke khona eJohannesburg. But ngiyamemezela, this coming Tuesday sinenkonzo yokuqala, inkonzo yamanzi. You can't afford to miss it. This coming week sinenkonzo futhi yokuqala yango-Sunday, izoqala ngo-7 o'clock. Khumbula ke zonke izinkonzo zobe zikhona every week, zobe zikhona inkonzo yethu. This coming Tuesday isimangaliso sakho siyobe sikulindile. I'm waiting for you this coming Tuesday. God bless you. Asihlanganeni eGoli 7 o'clock, ngizobe ngikulindile. God bless you.